Ngenxa yokuningi babantu abafuna intindili kanye nondwendweni, senginayo intindili engathakiwe ehambisana nondwendweni eceleni. Uyakwazi ukuyithenga ngikuthumelele yona futhi. Intindili iyinto esabhontshisi. Uyabona ke nazi intindili kungapha intindili ezisemanzini. Ezinye zicwilile phansi ngala uyayibona, ezinye ziphezulu. Lokho kuyaye kusetshenziswe ukuthi ubone umehluko phakathi kwentindili yesilisa nentindili yesifazane. Umuntu wesilisa usebenzisa intindili yesifazane, umuntu wesifazane usebenzisa intindili yesilisa. Bese ngala kuba ikhambi undwendweni. Liyasetshenziswa uma ufuna ukucela imali. Okwenzayo uyayigaya intindili yakho ibimpuphu uyihlanganise nalo leli khambi ebese usucela imali, uyaqhuma, uyaphalaza ngalokho. Endaweni enobugebengu futhi uyayisebenzisa intindili ukuze uphephe. Intindili uyayenza ube umgexo, uyifake emqaleni ukuze ikuvikele ngaso sonke isikhathi. Uzoqaphela ke izangoma nenyanga ezinkulu kanye nabantu abakhulu abafana namakhosi bajwayele ukuthi babe nezintindili abayigaxile emqaleni. Izigubhu zokudonsa imali futhi zihlale zinentindili. Isigubhu sokudonsa imali asipheli ngaphandle kwelento kwentindili. So uyabona ukuthi intindili inamandla kangakanani. Mase kufika isikhathi ke la sekufanele ukuthi uyilahle khona intindili, kumele ukuthi uyoyilahla emfuleni. Uyitshele ukuthi ayike usuyayikhulula ke manje uyoyilahla emfuleni noma uye koyiphonsa ulwandle. Inemithetho ke intindili, kodwa imithetho yayo mincane, njengokuthi uma wenza inkonzo yasekamelweni kumele ukuthi uyikhiphe uyibekele kude. Indlela eyami intindili oyenza ngayo ukuthi uyayithunyisela impepho uyibike kubantu abadala, emva kwaloko ke ube sewucela kuyona intindili. Makuthi khona into oyifunayo uyicele kwintindili yakho, uxoxe nentindili yakho. Ukuze isebenzeke intindili idinga idlozi elicacile. Makuthi idlozi lakho alicacile ayizosebenza intindili, idinga ukuthi umuntu abe nedlozi elicacile. Ekuthenini intindili ibulala abazali bakho noma yenza bashona abazali bakho, cha, ayikwenzi lokho. Intindili ayifuni igazi.